Commanders morning. Ngitishele video ka breakdown ngenxa yodaba engibuka abantu nokudideka ngendaba ka eJondlela. Abantu baningi ngiyabona impela abamazi uJondlela. So ilokhuza uJondlela ubaba kaNhlamulo Ndlela aphinde abe umfowabo ka Tom Moyane. Simazi kakhulu Tom Moyane ekusars. So uyindoda impela kade yesihuzuka umzabalazo we-ANC, wayilunga le-ANC for isikhathi eside. Masithi siyakhumbula wayekade esebenza ka-Transnet eyilokhuza, e-executive director ka-Transnet ngesikhathi sobandlululo. Esamncane kabi esamusha. So-ke wayi-threat-ke kubelungu abaningi kwa-Transnet. Baze bagcina-ke sebembhixa ngamacala ngathi shu. Wena wabona umshuluzi kwenzeka kanje. Indoda eyathwala kanzima kakhulu baze bayisave abe-PSL kulonto ngoba ngikhumbula i-PSL kwakusekhona obaba uLepile Dawunyani ngiyamkhohlwa lo munye ubaba ngiyamkhohlwa kodwa ke basebemnikeza iposition yokuba ilokhuza chief executive officer CEO ezothatha over from ulokhuza uTrevor Phillips wayekade elandwe from eBritain ukuthi azozama ukusilungisela iPremier Soccer League yethu lana ngoba ngasikhathi sasebasha iPremier Soccer League sasuka from NSL. So wafika lo sikhashana ko uTrevor Phillips ke efika wasebenza ke kwabonakala noma sidinga isuccessor kaTrevor Phillips wasekulandwa ke uJondlela esuka khona Transnet ngenxa yenkinga zazikhona kaTransnet. Bamfaka ke kulo position yokuba CEO ngoba wasebenza isikhashana naye uTrevor Phillips up until ke qhamukele indaba lapho ngicela ku98 bemappointer eseyi-CEO ye-PSL abanti qhamuka indaba ke uvukela amacala khona ke akwa Transnet bemsola ngendaba imali elinganiselwa kuma 680,000 rand around lapho le gcineni angazange kube khona iproof ephelele emthinta kulelo cala okwagcina eseyi-accomplice kanjalo yonto leyo efaka icala kuthiwa why ayivumela lonto ukuthi yenzeke. Yabona nje into engazwakali kokwazi ngikhumbula angitsheleke endabeni icala lika 680,000 rand wena ke bese kuthiwa ibail yakho 100,000 kodwa akasikho lapho kodwa awuyiqedele ngoba sisanda ubona nje khona amadoda asolwa ngomntshontsha imali elinganiselwa koma million 1.5 million kanje kodwa amabail abo aba imali 20,000 how come 680,000 rand ibail be 100,000 kodwa asiphume lapho. Indoda emkanje ubuvukele uJondlela madoda usiphekele insizwa lesinayo uNhlamulo Ndlela njengoba buwayo sibonga kakhulu ngalokho. Nakhu waze waresigna ku-ANC ngenxa yenkinga ke ethize ngokubona naye ukuthi akusahambi kahle e-ANC. Mama usikhumbula kahle wa-approachwa ulokhuza uMr Sushi King uKenny Kunene benoGaten Mackenzie ukuthi azojoyina iPatriotic Alliance ngizikwa ku-2021 wajoyina iPatriotic Alliance only ukuthi agcine esephuma futhi khona last year ngenxa yokuthi ebona ukuthi no ayihambisani iPatriotic Alliance nalendlela lena abona ngayo izinto igxile ebaleni elithize kuphela uyabona. So washiya kanjalo ke apha iqhamuka indaba umkhonto wesizwe ke naye ke waba instrumental kwindaba yokuform umkhonto wesizwe ngoba ngenkathi eyiveza ubaba ngonyaka odlule ngo16 December wayeseyivele ipart and parcel yawo umkhonto wesizwe. So khumbula ke akamusha umkhonto wesizwe sikhuluma nje kade yilokho CEO yomkhonto wesizwe baba uJondlela. So asingathukini ke maze simbona nangu uJondlela abantu abaningi sebethi hey abanye ke ngoba ke khona uGoogle laba ke bagugulisha ke babangene lapha babone fraud ku Transnet babone yonke lento esibekholwa bakhohlwe ukuthi ke imedia yethu yona spreader wonke lawo rumors abhedayo baspread yonke nje babenzile nakubaba. So ngoba befuna ukugcizelela phansi isithunzi somuntu omnyama. So ngiyabonga ke umkhonto wesizwe umukela ngendlela enhle kangaka ulokhuza ubaba uJondlela. Ngicela ke siyeke lama negative comments nani into singazazi ezazenzeka. Bonga kakhulu kithi kwaza mkhonto kwaza asibonke makhomanda.